Sanibonani wengane zakwethu. Ngiyathemba niyaphila nonke. Yabona mina mangithi indle emnyama ilimele ngokomqondo. Ngisuke ngikhuluma amaqiniso amsulwa nani niwaziyo. Ake nginitshele nje lokho. Uyabona njengoba ngikhuluma la. Ngikhuluma ngefoni yami, kwi-content yami, kwi-account yami. Angifostanga muntu ukuthi abukele ivideo yami. Angifostanga muntu ukuthi alalele ukuthi ngithini. Angifostanga muntu ukuthi enze engimtshela kona. Ngiyayikhulumela nje bafowethu. Ongizwile ungizwile. Ongangizwanga futhi akangizwanga. Kodwa ke nayi indaba la ikhona. Njengoba ngikhuluma la, kunabantu bamaNazaretha abangithukayo, kunabantu bamaKristu abangithukayo, especially uma ngikhuluma ngenkolo noma ngikhuluma ngeinkolelo. Kunabantu bamaZulu abakhonza amadlozi abangithukayo, abakhonza amathongo, izangoma, abazibiza ngabaprofeti, laba ngithi mina abaprofeti bamanga, abakhonza izithunywa. Baningi abakhonza inyoka bayangithuka nje bonke bafowethu. Kodwa mina engime ngalo inhlamba ayinamatheli. Ungangibiza ngayo yonke inhlamba ufuna ukungibiza ngayo. Noma ungazi ukuthi ngihinja, mina ngiyazazi ukuthi angikhonkoti, anginawo amadlebe amade, anginawo umlomo omude. Angidla amathambo, angigada umuze ebusuku abantu belele mina ngiloku ngiround ijalidi lonke, igceke lonke. Ngiyazazi ukuthi angiyoninja. Manje kungani ke kufanele mina ngikhathazeke uma ngabe ke abantu bekhuluma bengibiza ngazo zonke inhlobo zeinhlamba lezi. Nginandaba nje. Kodwa ke bafowethu nayi inkinga la ikhona. Uma sesizosongelana, njengoba ngikutshela ukuthi amaNazaretha ayangithuka, amaKristu ayangithuka, ofakazi bakaJehova bayangithuka, abasindisiwe bayangithuka, izangoma ziyangithuka, abakhonza amadlozi bayangithuka, anginandaba. Kodwa inkinga isila manje. Uma ngabe usungisongela usuba personal. Hawu mfowethu, uzunginikeza inamba zakhe impela. Ungitshele la uhlala khona, ungitshele ukuthi asihlangane. Hayi bafowethu ngeke. Mina ngiyayikhipha i-challenge namanje. Ngiyangithuka the way nifuna ngakhona. Ngizolalela nje ngibheke ukuthi osibani bani uyangithuka kuphelele lapho. Bese ngikuphenduka. Kusalayo iqiniso so uyalazi. Yabona angeke ungizwe mina sengithi ya njengoba nje nithi uMuhammad ukuthi nokuthi kama wakhe, mina ukuthi nokuthi kama wami. Mina ngiyisulumane vele njengoba ningibiza nje ngesulumane. Ngingelona isulumane kodwa ngiyimuslim. Kodwa ngiyathula ngoba ngiyazi ukuthi abantu abakwazi ukuhlukanisa phakathi kwamamuslim namasulumane. Yabona? Ngiyayithulela nje. Ngivume futhi lo ningibiza ngalelo sulumane lelo. Angithi yabona? Akekho umuntu oke wabuya kimi wathi hayi naku mina ngikutholile kuQur'an okurong eningakwenzi nina ningamamuslim. Ngifundile mina iQur'an. iQur'an ithi nina muslim nenza ukuthi ngikulindele lokho. Hayi mina ngithola ukuthi uMuhammad wathi nina amuslim anikwenzi. Ngikulindele lokho. Ngikulindele ukuthi abantu bathi Islam inkolo kaSathane. Bangitshela isizathu ngoba mina njengoba ngisho ngithi inkolo zenu inkolo zikaSathane ngiyanitshela nezizathu. Kodwa ngakulindelanga ukuthi ke mina bese niyangisongela ke seningifuna ama location senifuna ukwazi ukuthi ngihlalaphi.